hamba noningelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile namhlanje kuthe ubandabanda, but uNkulunkulu bemuhle bazalwane, wasihlenga saphinde savuka sabala. Ngizoguqa mangithandaza. Baba wethu ohlala ekhaya ezulwini, siza phambi kobuso bakho sibonga uthando nomusa wasenzalela lona Baba. Ehlisa uNkulunkulu umoya wakho engcwele njengoSamsoni, umoya osebenza uNkulunkulu, umoya ongcwele owehlisa kuyena. Namanje ke Jesu siza kuwe cela ukuthi usibusise ngamunye ngamunye kuJesu. Amen. Izolo sikhulume ngoJesu bazalwane esensimini yaseGetsemane ekhuleka uNkulunkulu. Kunezinto ezenza kaNkulunkulu eyedwa ensimini yaseGetsemane ekhuleka. Akekho umuntu ozomkhamfatha. Makufika uLucifer eza kuyena uzomtshela ukuthi lento yenza iyeke, ngoba mawufeyila manje nino baba nizohlukana ingunaphakade, ngeke niphinde nibe munye. Waqhubeka bazalwane, wachaza ngempilo ukuthi abaFarisi nabapriesti abakufuni. Wathi uJudasi omunye wabafundi ukhaphelile. Amadimoni ayimpressile uNkulunkulu baniyeza bazalwane. Amadimoni uJesu ayimpressile emaningi kuyena. Afuna nje ukuthi akayiyeke lento ayenzayo ukuthola izono. Umeyeka the time uJesu eyenza lento uphuza inkomisho laka kaNkulunkulu ngesono esenziwa yithina. Uma eqhubeka uJesu eyothandaza, abafundi noma bemuzwa bamuzwa kancane ethandaza, ethi uNkulunkulu lenkomisha injani ayidlule kumina, but hayi ngani, hayi ngentando yami ngithi, ngentando kaba yakho baba ngithi. I-human nature kaJesu yayisafarisha ngalendlela bazalwane ukuthi uJesu washintsha ubuso, washintsha indlela abukeka ngayo. Uma ebuya eza kubafundi ezobonana nabo, badideka kwabona abafundi ukuthi uyena ngempela yini uJesu. Wazi wathi Simon, ukuze babone ukuthi uyena, wazi wathi Simon, bungeke ulinde nami i-hour elilodwa na. Waphinda khona uJesu wayokhuleka. Yabona mekhuleka kwesithathu bazalwane, yila khona sekumele ke manje ke kudecideke ngempela ukuthi uJesu uyashiya siperishe o kufa yena. Neza bazalwane, ngenkomisho yokugcina uSathane la pressa khona kakhulu bazalwane. Akho umuntu omlekelelayo. Niyeza bazalwane, uyedwa. Njengoba eyedwa kunento eyenziwa uBaba. Umprofeti ayishoyo uthi uBaba ususa ibeam of light kuJesu nothando. Niyeza bazalwane, wasusa uthando nelight yakhe uNkulunkulu, waflathelisa ubuso bakhe uNkulunkulu uBaba kuJesu. Then uSathane wampressa kakhulu uJesu. Balinde nje into eyodwa kuJesu, athi nje ngishiya phansi ngibuyela kuNkulunkulu ekhaya ezulwini ngoba vela nginacala. Niyenza bazalwane, vela nginasono, akho cala mina ngilenzile.
lapho uJesu esaguqile bazalwane, igazi lehla kuyena, izithukuthuku zegazi zehla kuyena. The time uJesu esaguqile kunento eyenziwa ubaba bazalwane. Angithi ubaba ususe ibeam of light nothando lakhe angithi, but kunengelosi niyenza bazalwane ekuthiwa uGabriel ebamba iposition ngaba kaLucifer in heaven. Leyo ngelosi yasuka ekhaya izulu neya straight kuJesu, yayifika yamtshela yathi ubaba uyakuthanda. Niyenza bazalwane, wathi ubaba unamandla ngaphezulu kaLucifer. Niyenza bazalwane, ayinko ingelosi ayizili ukuzothatha inkomishi yolaka likaNkulunkulu baba kubani kuJesu, but izomqinisa. The beam of light yafika ingelosi kaNkulunkulu yafika izomtshela ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda and uNkulunkulu unamandla ngaphezulu kaLucifer. Niyenza bazalwane, ngenxa ukuthi uJesu uyabona ukuthi isono simcinezela akasaboni ngale. Akho umuntu bazalwane, akho umuntu umlekelelayo uyedwa. But after that angel, Jesus stood up. Niyenza bazalwane, wasukuma esenani, esene glory, esekhanya bazalwane, wabavusa abafundi wasasambeni. Isitha sesila, ubani ofikayo ke manje ozohlangabeza uJesu? uNkulunkulu had to delay time ukuthi Judas ungakwenza okwenzayo, but awuthi ukulinda kancane uJesu aqeda ukukhuleka, aqeda ukuthwala izono zethu. uJesu wasukuma bazalwane. Ngicela singene kuJohn chapter 18. John chapter 18 verse 1. Sizoze sifike verse 12. Ngizofunda bazalwane, ngicela siufunde kahle singajahi. Ayikwangcono uqwabe owaphetha amehlo akhe namhlanje. Uzongilekelela. uJohn chapter 18 verse 1 bazalwane. Ngibone enye into kuJesu ensimini yaseGetsemane. Uthando alihlale esonweni. Ngiyizwa bazalwane, uthanda alihlale esonweni. Lento ingifundisa isifundo ukuthi ekhaya, in my home, ngiyawubona owami umuzi. Ngiyezwa bazalwane, but ngikhuluma ngomuzi kamkhulu. Ngokwesintu umuzi wakhe ubaba ozala wena okamkhulu wakho. Mina lo ngiwakhile kababa ngokwezulu, but asikho lapho. If ukhulele emndenini ongenalo uthando, if ukhulele emndenini onesono, uthanda lihlala. Kuyaliwa bazalwane, it fight all the time because there is no love. I've learned this, ngayibuka lento ukuthi if uNkulunkulu engangisizi ngiphume la ezami ingane, they will learn this. Neza bazalwane, and zizophuma zinenhliziyo ezibhlungu ngenxa yokuthi zikhulele emndenini la uthando lungekho khona. Ukhonani khona? Ukuhlukumezeka. Neza bazalwane, but mangibuka uJesu nobaba, even ubaba wahluleka ukubuka uJesu, wahluleka ukubuka uJesu ngothando lakhe, ngoba uthi umprofeti ibeam of light kababa nothando lahluleka ukubuka ngenxa ukuthi ubaba akakwazi ukuhlala esonweni. uJesu meaning ukuthi kunesono kuyena, ubaba akakwazi ukuhlala esonweni. Bazalwane, if imndeni esinayo emakhaya kunokuliwa njalo, kusolungekho uthando lapho. Sishadile impela, sihleli ndawonye, but daily siyashayana. Shana ngamazwi, it means there is no love. Ayikho incwadi etalabhana njenge-Adventist Home bazalwane yeso. Sifunda as a family, njengefamily. Ukubone kuyaba khona bazalwane singabani
kuyaba khona ukuthi nithi nje kancane ukukana uyabona mase nifunda ntambama kunento enziwa uNkulunkulu ntambama uyabona ntate nicabanela ivele ibuye ntambama senifunda uyabona manje kuyaniphoqa ukuthi nobabili hlala ngedolo phansi niguqa uNkulunkulu uniletha ngenkani noma ningafuni uzani zoguqa neza bazalwane manisi niyayifunda iAdventist home bazalwane bazalwane if you get a chance at least njalo ntambama manithandaza ngoba ngibonile isikhathi ngibonile ukuthi ama families akhona manithola isikhathi study that book niyazi bazalwane there are so many mistakes esiwenzile niyazi bazalwane there are so many mistakes and uNkulunkulu is trying to correct them one by one we correct ilast isifundo khona ukuthi uNkulunkulu imistake we correct emshadweni cabanga usushadile ukuthi eish ngishaya iflop la angivanga ngize ngiyocela ukushada lo sisi ngenze ngeyami indlela niyenza bazalwane uphinde futhi uqhubeke mawuqhubeka ikutshela ukuthi khona imistake oyenze la go back and study that book bazalwane yeso as couples nifunda as couples nihleli intambama nenze study 1 hour bazalwane thatha isikhathi esiningi 1 hour makuthanda mawubona ukuthi umsebenzi usuku omningi nifika senikhathele thandazani ngo6 qale ngo6 nivale ngo7 but bazalwane I assure you will enjoy that book nenza bazalwane sizolibona uthando kaNkulunkulu aliveza kuJesu asingeneni kulelo khuzana uJohn chapter 18 uverse 1 sehle nawo uJesu sekhulume lawo mazwi waphuma kanye nabafundi bakhe wayaphesheya komfudlana iKedron lapho kwakukhona insimu angena kuyo yena nabafundi bakhe noJuda owamkhaphelayo wayeyazi leyo ndawo ukuba uJesu wayevama ukuhlangana khona nabafundi bakhe khona uJuda sethola isigaba samabutho nezikhonzi abapriest abakhona abakhulu nabaFarisi waya lapho benezihlanti nezibani nezikhali khona uJesu ekwazi konke ukuyakumehlela waphuma wathi kubo nifuna ubani na baphendula bathi uJesu waseNazaretha ngicela umela qhubeka Judas no Judas uJesu wathi kubo yimina uJuda amkhaphelayo wayemnabo bazalwane ngifuna sambe kahle kule party la wobani abafika bezolanda uJesu abefundisi laba ngithi abantu abaphethe ini ibandla likaNkulunkulu ngithi namasosha uthi umprofeti namasosha ngaphezulu and soldiers ngaphezulu azolanda uJesu baphethe ini abazalwane laba ngithi bazolanda bani baphethe ini angithi after uJesu uqeda ukukhuleka ngithi the time uJesu uqeda ukukhuleka utshela abafundi ukuthi asambeni ngithi the time befika kuqhamuka uJudas nani nabakhapheli nabefundisi nabapriest bonke namasoldier bezolanda bani uJesu sebabuza ukuthi nifuna angithi the time uJesu sebabuza bafuna bani kunengelosi eyayihlezi ihamba noJesu nenza abazalwane thiwa yama between laba abazolanda uJesu noJesu nenza kunento eyenzekayo lapha angikwazi nami ukuyichaza but kunento eyenzeka lapha phakathi kwaJesu nengelosi nalabantu abazolanda uJesu lengelosi mayima labazalwana bavele bashaya phansi even uJudas wawa ngenxa ukuthi uNkulunkulu khona iglory ayivezile uJesu ayenayo from eternity nenza abazalwane mayivele leyo glory laba bazalwane yabona isono bazalwane siyingozi kakhulu yabona isono bazalwane noma ngathi uNkulunkulu wenza hloboni yemiracle if isono sesisakhele engqondweni yakho noma uNkulunkulu angaperformani ngeke uzushintshe nenza abazalwane sebe witnessile ukuthi ubani lo somlanda bhu phansi angithi baphinde bavuka
Niyeza bazalwane, uNkulunkulu bavusa ingqondo ukuthi hayi bovukani. Uma bevuka abafundi bathi ngcono uJesu abaleke, ithuba lokubaleka ke leli. Yabo nje basebelele phansi, ithuba lokushaya ikhona. Luthi ngonyama kaJuda imele. Niyeza bazalwane, so he was calm and standing. Wayimela bazalwane, waphinda wababuza, wabakhumbuza ukuthi nifuna bani na? Then uJudas wayeza. Wafika bamba uJesu esandleni. Wamshaya ngokhisi esidlathini. Niyeza bazalwane. Wamshaya ngokhisi esidlathini. Ngenxa ukuthi uJesu bazalwane, uPeter kunento eyenziwa uPeter, ngicela siqhubeke. Kuthe kuba athi kubo yimina, bahlehla nyovani, bawaphansi. Waphinda wababuza wathi, nifuna ubani na? Bathi uJesu waseNazaretha. uJesu waphendula wathi, nginitshelile ukuthi yimina. Uma ke nifuna mina, bayeke indaba bahamba. Ukuba kugcwaliseke izwi alishoyo lokuthi kulabo ongiphe bona angilahlekelwanga nabo. Manala bazalwane, what was in the mind of God? Listen in verse, let this mind be in you, angithi, that was also in Jesus Christ, angithi, who being in the form of God, angithi, yini esengqondweni kaJesu? Njengoba ufunda la bazalwane, yini esengqondweni kaJesu? Abafundi bakhe angithi, abafundi bakhe bazalwane, meaning uthi ningabathinti laba. Niyenza bazalwane, uyabavikela noma yena sebulawa, but uthi abafundi ungabathinti. Thathani mina. That's what? That's selfishness. That's selfless bazalwane. Angazi uJesu ngamchaza kanjani bazalwane. Ukuba selfless lokho ungazicabangeli wena wedwa. Ucabangela abanye ukuthi angicabangela usibanibani. Uthi uJesu uzwe uyavimba ukuthi ngingabathinti laba. Thathani mina. Uzinikela yena uJesu. Qhubeka. Verse 10. uSimon Petro enenkemba wayihosha. Wayigenca inceke yompristi omkhulu. Wayinquma lendlebe yokunene. Igama lenceku belinguMalchus. Khona uJesu wathi kuPetro, faka inkemba emgodleni wayo. Angiyuphuza kanti isitsha anginike sona ubaba na. Bazalwane. uPeter indoda ehlezi igacile. Abazali bayagaqa. Indoda ehlezi igacile. Niyeza bazalwane. Manibheka ngicela ngiyazibuzela bazalwane, angithathi indawo le ngiyazibuzela nje kunini. Manicabanga uPeter wayemephi? Njoba suka nendlebe. Wengafuna ukusuka nalento. Wayefuna ukusuka nomkani, ungathi wayefuna ukusuka nomkani ngoba ukuhamba nendlebe bazalwane kuseduze nomkani. Wayefuna ukubulala, kungenzeka ukuthi khona uNkulunkulu into ayenzayo enza ukuthi alidele ukuthi azashaya indlebe. Uma eshaya indlebe uJesu wenza njani? Ngifuna ukunikhombisa isono mase sithe sakhele ngempela engqondweni. Sakhele bazalwane. Asiqhubeke. Njalo ke isigaba khona uJesu wathi Okay, uqala okay. All right, okay. Njalo ke isigaba senduna yenkulungwane nezikhonzi zabaJuda bambamba uJesu bambopha. Baqala bamyisa kuAnase ngokuba engumkhwe kaKhefasi obengumpristi omkhulu walomnyaka. uKhefasi kambe nguye owabaluleka abaJuda ngokuthi kubalungele ukuba kufe umuntu abe munye ngenxa yezo. Bazalwane, the time uPeter kunephathi engachazwanga la uNkulunkulu ethatha khona indlebe eyibuyisela indlebe kaMalchus angithi. The time uJesu ethatha indlebe wayibuyisela njengoba kade injala ngithi. Engqondweni zabo akusavuki ukuthi hey lo muntu uhlukile lo muntu uhlukile bazalwane, but still
uJesu wayinikela wathi kulungile abamthathe bambopha bazalwane ngoba kunephathi engifisa siqhubeke siyibuke qhubeka. uSimon Petro walandela uJesu nomunye umfundi. Lo mfundi wayaziwa ngumpristi omkhulu. Wangena noJesu egcekeni lompristi omkhulu. Kepha uPetro wayengaphandle emnyango. Waphuma-ke lo mfundi omunye owaziwa ngumpristi omkhulu. Wakhuluma nomlindikazi womnyango wamngenisa uPetro. Intombazane elinda emnyango yathi kuPetro, imbala nawe awusiyo owabafundi kwalowa muntu na? Mana la angithi uPeter ukhumbula ukuthi uJesu utheni kubona ngithi ukuthi wena uzongiphika angithi iqhudwe lingakakhala sathi wena uzonjani okwesithathu uzongiphika wena. uPeter na useyoqala already uJudas usenza into afana yenza ngithi. Now indaba isikuPeter ke nangoku uPeter manje uyamdinaya uJesu okokuqala ngithi uzophinda futhi amdinaye okwesibili aphinde futhi amdinaye isathu. Ngifuna ubuku uthi uNkulunkulu ukuthanda kanganani uvimba ngayo yonke indlela ukuthi ungalahleki. Niyenza kasalani ngifuna ukuthi ubuke yabona uMalchus washawo uPeter ngani ngelento ngenkemba ngithi endlebeni egcineni uMalchus ozotshela ba uPeter ozatshela uPeter ukuthi hey akuwena lo kade unoJesu lapha. Niyenza bazalwane mina ngithi uJesu uzama ngayo yonke indlela ukuthi Peter lento kade uthi uzoyenza manje ngiyakutshela ukuthi uzongiphika. Qhubeka. Imbala nawe angisiye wabafundi kwalowa muntu na? Wathi yena angisiye. Kwakumkhona izinceku zezikhonzi zibasile umlilo wamalahle ngokuba wakumakhaza zotha uPetro wayenazo othe. Kepha umpristi omkhulu wabuza uJesu ngabafundi bakhe nangemfundiso yakhe. Mana umpristi omkhulu ubuza ba lo umpristi omkhulu ubuza ba ubuza uJesu ngani? Ubuza ngani? Ngeyimfundisa ngithi ngedoctrine bazalwane. If nithathwa mangena iSunday law if nithatha bazalwane into abayonibuza yona bayonibuza ngedoctrine enikholwa kuyona. Nithi uJesu unyuki uhambile ngo1844 waya ungena in the most holy place. Nithatha aphi lokho? You have to prove ukuthi nikuthatha aphi. Niyenza bazalwane ngenxa ukuthi indlela uJesu ahambe kuyona ehlukumezekeni nanizodlula kuyona. So ingakho uJesu athi we must be settled in the truth both intellectually and spiritual so that we cannot be moved. Whatever doctrine efikayo uhleli noJesu wena. Ngoba idoctrine uyitesta ngesentuary. If ingahambi ngokwesentuary bazalwane akuyona. Niyenza bazalwane ngoba uthi uNkulunkulu indlela ikuphi? Their way or God is where is in the sanctuary angithi ngoba indlela yaNkulunkulu ikubani ikwi-sanctuary. So yonke idoctrine siyichecka ngani ngesanctuary. So uJesu ubuzwa ngento abona abangayifundanga. Niyenza bazalwane ngoba uJesu bazalwane waze ngani ukuthi after 3 days uzokwenziwa kanjani uzobulawa etshela abafundi. Sengibuza kunina it's just a general question. uJesu waze ngani ukuthi in 3 days yena uzobulawa etshela abafundi. uDaniel bazalwane iprofesi bazalwane wayestadisha iprofesi. uJesu wayeseyazi ukuthi ngesikhathi ngo-AD 27 ngizobhabhadiswa ngo-AD 31 ngizokwa uyazi uJesu yonke into ngenxa ukuthi he studied. Akukho ukuthi hayi ubaba wayemtshela ukuthi ngeJesu usuzofa. No, he studied bazalwane. uMaria wamfundisa uNkulunkulu baba wamfundisa ukuthi ngesikhathi esukuthi ngoba emile bazalwane wa understand ukuthi imini lembe bazalwane wa understand what imini lembe.
Wathi mefika kubona etshela efundela abalokhuzana abaFarisi nabalokhuzana. Wathi I think uIsaiah bazalwane ingikhumbuza. Wathi uJesu this day le prophecy njani? Ifulfilekile ngithi. Bafuna ukumenza njani? Bafuna ukumkhanda ngamanje neza bazalwane because they understand ukuthi uthi uMessiah. Neza bazalwane. So uJesu studied the Bible bazalwane. So idoctrine ngoba bathi le doctrine okade uyishumayela asiza uJesu ukuthi uthini uphendula uthini ke uJesu. Uverse 20. uJesu waphendula wathi ngikhulumile obala ezweni ngesikhathi zonke bengifundisa esinagogeni nasethempelini lapho abaJuda bonke babuthana khona angikhulumanga kubo ngasese ubuzelani kimi na buza kulabo abezwile lokho engikhulume kubo beka bona bayakwazi engakushoyo esasho lokho esinye sezikhonzi esasimkhona samukula uJesu sathi uphendula umpristi omkhulu kanjalo na uJesu waphendula wathi uma ngikhulume kabi fakaza ngalobu bubi kodwa uma kukuhle ungishayelani na uAnase wamthumela eboshiwe uCaphas umpristi omkhulu qhubeka kepha uSimon Petru wayemotha bathi ke kuye impala nawe wawusiye wabafundi bakhe na waphika yena wathi angisiye enye izinceku zompristi omkhulu eyisihlobo salo ondlebe yaso uPetru owayenqomile yathi angikubonanga yini mina oyisihlobo unaye na wabuye waphika uPetru masinyane lakhala iqhudi base bekhipha uJesu uCaphas bamisa endlini yokwahlulela kwakusekuseni kepha bona kabangenanga enqabeni kepha ukuba bangangcoli kodwa babe nokudla iPhasika khona uPilato waphumela kubo wathi nimtshasa calani lo muntu na baphendula bathi kuye uma lona bengesiye owenza okubi singamlethanga kuwe khona uPilato wathi kubo mthatheni nina nimahlulele ngomthetho wakini bathi kuye abaJuda asivunyelwe ukubulala umuntu amen kuba ngicela izwi kaJesu lishilo lapha ebonisa ukuthi uyakufa ngokufa umjalo bazalwane this is painful for the King of Glory bazalwane ukuthi ungashawa njengengane uvela ushawe nje kabhlungu bazalwane and uzwe yabuza uJesu ukuthi mangikhulume kabi mina ukuthi akukho uNkulunkulu akukhulume kabi ushumayelile kuphela nenza bazalwane wakhuluma ngombuso kaNkulunkulu wakhe abaFarisi nabapriest abawugejile if you understand the type ne-antitype uzoyi understand into engishoyo ukuthi lesasikhathi abazalwane ababhekene naso uJesu ayibhekene naso sikuleso sikhathi manje nenza bazalwane ukuthi imibhalo kaNkulunkulu iyaphambaniswa nenza bazalwane ukuze kuduka izimvu kaNkulunkulu namanje kwenzeka same thing bazalwane imagine the King of Glory uNkulunkulu bazalwane engakaza boshwe izandla zakhe zazicreator kuphela nenza bazalwane zenza into enhle but today ngalesa sikhathi bazalwane zenzani bazenzani uNkulunkulu izandla zaliboshiwe bazalwane izandla engakaza zenze lutho olubhlungu kubantu but ngale date zaziboshiwe bazalwane nawe namhlanje uJesu uphinde uyamshaya njengalalo mzalwane uyamshaya ngalesa sikhathi na uyazi bazalwane ngendlela uJesu asithanda ngayo ngendlela uNkulunkulu baba asithanda ngayo bazalwane uthi umprofeti ubaba wasafarisha nendodana yakhe esiphambanweni nenza bazalwane yonke ipain uJesu ayidlula kuyona ubaba wayidlula kuyona naye ngenxa ukuthi God had yonke yayikubani yayikuJesu but
subjected to the Father. Yayingenzi lutho, but inyama kuphela eyenza njani? Eyayihlukumezeka bazalwane. Yonke into eyenzeka kuJesu kwenzeka njengoba kwenzeka kuthini. Sigodola njengoba sigodola. Imagine uPeter njengoba ephika uJesu 3 times bazalwane. Thiwa babesondele kuphi? Emlilo. Meaning ukuthi kwakunamakhaza ayekhona bazalwane. Imagine ke thathwa iKing of Glory iyohlaliswa endaweni ebandayo. Ubusuku bonke uJesu akambathile for you. Into ongathi uNkulunkulu angayiyeka, athi no ngiyayeka ngiphinde emuva uNkulunkulu. Lento ibukhuni inzima. But thina senze njani? We continue sinning bazalwane. Ngaleza ikhathi sakhonza ka no nencebo sisakhonza kandengezi sasijwayele ukuthenga I think basaqhubeka ingceke zami ngoba ubhuti wami omdala ugqoka khona nemmono lo mawufaka iskipa lesi esineyibuko kuthiwa yini I think ngiyasazi lo muntu onekhanda la wasefaka izibuko nyasibolo so skipa ini iumalini zo 500 man i-average khona ingubo kuthiwa Roberto Botticini no Tommy Hilfiger bolezo ingubo ezikanjalo sagqoka lezo impahla ezikanjalo uyazi khona kuthiwa ika Jija Pagondas I think niyasazi so store sisedrobheni angeni nombani ngoba ibhande lakhona liqala ku 10,000 ibhandi isicathulo sikhona sika 70,000 uyabona bazalwane mawuzongena kulesa store ngifuna ubuka isono ukuthi sibiza kangakanani uzongena uyothenga isicathulo seRoberto Botticini mawuthi uyasifica khona su 120,000 wena uhola 5,000 uthi mawufika esitolo ungene ngaphakathi mawuthi uyacheka lesi sicathulo su 120,000 uthi hayi ngiyabonga uhlehla nyova ngithi ucheckani ubuka iprice yaso ngithi nesono fanele sisibuka kanjalo ke niyeza bazalwane ufika ubuka isono mawusicabanga isono ukusenza mawusubuka iprice yalesono ozosenza ukuthi sibiza kangakanani ukuthi ngiqhubeke ngisenze niyeza bazalwane so ngeke uqhubeke uhambe uyokwenza isono if you understand the price yesono ngoba iprice yesono yathatha izulu lonke ukuthi lehle lizosindisa wena. Imagine isicathulo sa 120,000 uhola 5,000 mawuthi uyafika uzofika esitolo uzosithenga thi uhola manje vezi payslip bathi yekela bathi shona leko Mr Price uzowina lapha niyenza bazalwane okukhombisa ukuthi uya understand ukuthi la ngingene khona akufanele ngingene khona bazalwane akufanele sidlale emagroundini ngasathani ngoba sidlale endaweni ezirongi and think ukuthi kuleyo ndawo siya qualify ngenxa ukuthi nibone into ngoba if ungasuweye wena no Jesu ayikho indaba yakho uyazi ubrother sami kubeke enye into izolo wakhuluma bengithi uzojomba ehlele kumnenke ngoba umnenke ngathi wona onyanyisa kakhulu umuntu bazalwane nalisa lesele futhi yabona futhi mali kuthinteka phela likuthinte nje unyaweni usho ukukhathela liphume ngomnyanga ngithi meaning ukuthi wena uyanyanyisa neza bazalwane but uNkulunkulu wathi kulungile ngizoya kulelo selesele lelo ngibe yilona ngibhajwe kulona inguna phakade neza bazalwane for us imagine the King of Glory ikuthini bazalwane mase ngivala bazalwane ngoba ngifisa ukuthi uma sihamba bazalwane manje noma mayiphela icamp bazalwane asingabuyele emuva neza bazalwane ngiyanicela don't go back asingabuyeleni emuva bazalwane uNkulunkulu angangakhuluma into eyodwa over and over ngoba if we don't practice this uNkulunkulu lento ayishoyo khona uzongena esikhaleni neza bazalwane thiwi demoni lakhishwa lahamba neza bazalwane inceke yasali empty but libuya kusa empty uJesu akekho lahamba lo landa amanye abuye semaningi noma ngathiwa ke emayisemaningi ke noma ngathi uNkulunkulu upresentele iqiniso ngeke usalizwa ngenxa kusekhona umuntu wrong phakathi there are two powers la emhlabeni
Ipower kaNkulunkulu neka Sathane. Which one we choose? But so you choose ngani? Ngempilo soyiqala manje ukuyiphila. Niyeza bazalwane? We will decide from now ukuthi from kusuka manje kuyale senze njani. Niyeza bazalwane? Asik John chapter 6. Kunento enze uJesu bazalwane. uJesu akadlali nezingane. Niyeza bazalwane? Unothanda impela. Verse 41. Okay, sorry. Ngicela uqale ku35. uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi ngasoze alamba, nokholwa yimi ngasoze oma. Kepha ngithe kini, ningibonile nokho anikholwa. Konke angipha kona uBaba kuyakuza kimi, ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Ukuba ngehle ezulwini kungengukuba ngenza intando yami, kodwa ukuba ngenze intando yongithumileyo. Lokhu kuyintando yongithumileyo ukuba konke angiphe kona ngingalahlekelwa lutho kukho. Kodwa ngikuvuze ngomuhla wokuphela. Ukuba lokhu kuyintando kaBaba ukuba yilowo nalowo obona indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngiyakumvusa mina ngomhla wokuphela. Khona abaJuda 41. Khona abaJuda bakhona ngaye ngokuba ethe ngiyisinkwa esehle ezulwini. Baya understand bazalwane niyezwa? Niyayazi mana? Yayiqhamukabe. Baya understand ukuthi uJesu uthi ubani. Niyezwa bazalwane? Uthi uyisinkwa esivela kuphi? Futhi baya understand ukuthi uMesaya lo. Qhubeka ke. Verse 42. uJesu waphendula wathi kubo, ningakhononi phakathi kwenu. Akakho ongenza kimi, akekho ongeza kimi uma uBaba ongithumileyo angamdonsi. Mina ke ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Kulotshiwe kubaprofethi ukuthi bonke baya kuba ngabafundisiwe, ngabafundiswe nguNkulunkulu. Yilo nalo ozwile kuBaba wafunda uyeza kimi. Akusikho ukuthi ukhona oke wambona uBaba. Kuphela ovela kuNkulunkulu nguyena ombonile uBaba. Ngiqinisile ngithi kini, okholwayo unokuphila okuphakade. Mina ke ngiyisinkwa sokuphila. Iyona into bazalwane, iyona into le. This is shaking. Niyeza bazalwane? This is shaking. From now on you will decide bazalwane, yes? You will decide ukuthi uhamba nobani. Qhubeka. Your fathers. Ngiqinisile ngithi kini, okholwayo unokuphila okuphakade. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Okhokho beni badla imana ehlanu bafa. Lesi isinkwa esehla ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Mina ngiyisinkwa sokuphila esiphilayo esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi ke isinkwa engizakusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Base bephikisana bodwa abaJuda bethi, lo angasinika kanjani inyama yakhe sidle na? Khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo, aninakuphila phakathi kwenu. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Ukuba inyama yami ingukudla isibili, negazi lami lingukuphuza isibili. Odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Njengalokho uBaba ophilayo engithumile, nami ngiphila ngoBaba. Lo ongidlayo naye uyaphila ngami. Lesi isinkwa esehle ezulwini, kanjengalokho okhokho beni badla imana bafa. Osidlayo lesi sinkwa uyaphila phakade. Lokho wakhuluma esinagogeni efundisa eKapernaum. Ngakho ke abaningi kubafundi bakhe bekuzwa lokho bathi, nalikhulu lelizwi, kubani ongalizwa na? Mana ke. Bathini?
lalikhulu. Many therefore of his disciples, when they heard this, said, "This is a hard saying. Who can hear it?" Bazalwane, are we saying the same thing? uJesu bazalwane, whatever uJesu ayikhiphile, are we saying the same thing now? Whatever uJesu akushilo eBhayibhelini lakhe athi asikwenze, sisho njenganalabo bazalwane amaJuda na athi uNkulunkulu lokhu kubukhuni. Labazalwane, ngifuna ubuke i-character yethu bazalwane niyeso. Ngifuna sibuke ama-characters ethu, siphinde sihlole i-character kaJesu. Ukuthi njengoba uJesu ethi uyisinkwa, bayaqonda ukuthi bangaphila ngoJesu. Ngeke bangaphili ngoJesu. Indlela bazalwane ikuJesu ayikho enye. It's only Jesus. Ngabe uJesu mekhipha i-cancers on diet and food, uthi uNkulunkulu lento ibukhuni? uJesu mekhipha i-country living, uthi lento ibukhuni? Bazalwane, nisho njalo kuJesu. If uJesu ekhuluma nawe ethi enza ukuthi uthi lento ibukhuni na, ngoba basho njalo. Ngoba uJesu uthi mina ngiyisinkwa bazalwane. Meaning ukuthi bonke labo fanele baphile ngoba ngemthetho kaNkulunkulu. Bonke fanele baphile ngemthetho kaJesu. Nathi sisho njalo yini bazalwane? Sithi lezi zinto uNkulunkulu ayisho zibukhuni na. Bazalwane, yabona le shaking yela ku John chapter 6. Sikuyona manje. Niyeza bazalwane, awukhishwa ebandleni. Niyeza bazalwane, labazalwana abavange baphume ebandleni. They did go back kubafundisi nakubapriest nakubafarisi, babuyela kubona. But into abaphume kuyona yini? Iqiniso, ngoba uJesu yini? Uyiqiniso. So they move abone eqinisweni. Wabuya uJesu, niyeza bazalwane, wabuya uJesu weza kubafundi bakhe. Wathini? Verse 60, verse 61. Kepha uJesu azi phakathi kwakhe ukuthi abafundi bakhe bayakhonona ngalokho, wathi lokhu kuyamculula na? Kuyamcasula na? Qhubeka. Okay. Uma nibona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona uqala, niyakuthini na? Ngumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini angumoya, angukuphila. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu. Verse 64. But they are. Kepha bakhona phakathi kwenu abangakholwa. Ukuba uJesu wazi kwasekuqaleni ukuba ngobani abangakholwa nokuba ngubani oza kumkhaphela. Wayesethi kungenxa yalokho ngithe kini, akakho ongeza kimi uma engakuphiwe Baba. Verse 66. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva, ababo besahamba naye. Bakho uJesu wathi kwabayishumi nambili, nani nithanda ukumuka na? uSimoni Petru waphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Siyakholwa siyazi ukuthi wena ungqongqele kaNkulunkulu. uJesu waphendula wathi, mina anginikhethanga nina abayishumi nambili na? Kepha omunye kini uSathane. Manala neo. This is shaking bazalwane yeso. As ikhempi iqhubeka bazalwane, kumele sithathe isinqumo. If singasithathanga isinqumo, we will go back. Niyazazana, ngeke size sishiye Adventism.
but sizoqhubeka sibuyele back kwi-Adventism silahle iqiniso likaNkulunkulu. Sizoqhubeka siba ama-Adventist njengamaJuda aqhubeka aba amaJuda ngoba bonke benze njani, even nabo abafundi ababemlandela they went back. Niyazi bazalwane, angifisi bazalwane ukuze usangifisi kwanama ngisifiseli ukuthi sengihambe kangaka noNkulunkulu. Ekugcineni uJesu mekhuluma nje just one word athi gcina ukuthi uthi uNkulunkulu lokho kubukhulu ngeke ngikwazi ukwenza. If sibuyela ensimini uthini uJesu? Uthi uNkulunkulu lenkomishi ayenze njani? Ngentando kabani? Hayi yakho, angithi hayi yakhe uJesu kanti kabani? KaNkulunkulu. Niyazi abazalwane. So uthi uJesu uNkulunkulu makuvume wena lenkomishi kanjani ayidlule kumina. Bazalwane, makuvuma uJesu asambeni noJesu. Niyazi abazalwane, asambeni noJesu bazalwane. From now on asambeni noJesu. Whatever uJesu akushoyo asambeni nakho bazalwane. Ngoba kuthiwa uNoah wawakha umkhumbi. Niyazi abazalwane, so by faith Noah built umkhumbi. Ngithi wake wayibona uNoah imvula, wake wawabona amafu, akaza wabona. Ngithi but by faith wakwenza njani uNoah? Wawakha umkhumbi bazalwane. Namhlanje Jesus is calling you. Niyazi abazalwane, uthi shiya konke and follow me. I-problem yethu masishiya izinto, we look back kubantu. Ngithe bazothina osibanibani, bazothina osibanibani. Sidlulile bazalwane ekutheni ukuthi uzothina uma, uzothina ubaba, bazothina abazali bami, bazothina abangani bami ngikhetha uJesu. Baba confuse abantu, even ekhaya baba confuse. Osili bathi hayibo awusayidli inyama, hayi usigilile usigilile. Baba confuse bonke. If uqala uthatha isinqumo bazalwane, one step Jesus will be uzoba nawe. Niyazi bazalwane, uzohamba nawe uJesu kusona sonke istep, as long as usimbambe engqisi ngamdedeli. Ngoba uSathane into azoyenza usebonile ukuthi khona osewinekile weza ngakuJesu, anginamathele kuyena bazalwane. And ukunamathela kuyena ufuna ukumuva uNkulunkulu. But uthini uJesu? Uthobekezelayo kube sekupheleni uyena onjani ozozuza bazalwane. Ngithi namhlanje uJesu ukhuluma nathi and uthi angibuze ukuthi ubani ofisa ukuhamba noJesu from now eyaphambili. Zikhona nathi izinto esizenzayo engekho right uNkulunkulu angayifuni. Still uNkulunkulu usasitshela bazalwane. Ngabe kukhona yini ongazwani naye? Ukhona nomzalwane ongaxoxisani naye bazalwane? If ekhona, stop it now. Niyazi bazalwane, uthi uJesu kuyeke konke manje, kuyeke nezinyaweni zakhe. Kukhona yini bazalwane ubudlelane obungekho ukuthi usibanibane ngeke ngiphile naye, but nikhonzana uNkulunkulu oyedwa? Anizwani bazalwane, niyahlebana. Uthi uJesu stop it now, kuyekeni manje bazalwane, kuyekeni. Uthi kuyekeni manje and qalani manje nihambe nami. Noma sihambe endleleni sohamba siqhuzuka. Neza bazalwane, but sobe sihamba noba. But as long as uNkulunkulu mekhuluma nawe ngaleso sikhathi, ethi uNkulunkulu ungakwenza ukuthi ngaleso sikhathi, ngoba maningi ama-cancers uNkulunkulu asisiza kona to overcome sin. Niyeza bazalwane, ngoba uNkulunkulu ufuna sigain i-victory over sin. If we won't get victory over sin bazalwane, uNkulunkulu ngeke ayithathe i-character angayazi. Uzothatha i-character efana neyakhe. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu njengoba esilethe kwicamp bazalwane, azelanga ubala, sizele ukuzopreparewa. Ukuprepare ukuthi sikwazi ukuma maqala i-judgment bazalwane. Ngoba mayiqala i-judgment kumele ukuthi sikwazi ukuma sesingenayo i-mediator. Okwamanje uJesu usasincengela. Niyenza bazalwane, usawumpriest omkhulu ezulwini, usathi come to me. Uthi woza. Woza unjalo bazalwane. Woza unjalo, ungabheki umakhelwane, ungabheki ihlobo, uthi woza unjalo. Ukuthina bazalwane ukuthi senze njani? Niyenza bazalwane, to take a decision. uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma 1000 times. If uNkulunkulu wakhuluma 1000 times ubokwazi ukuthi uma ekhuluma ukuqala okwesibili akusafani. Niyenza bazalwane, ngoba ivoice iya ngokwehla
Niyenza bazalwane. Iya ngokwehla ivoice kaNkulunkulu, but the time ukuthatha ngokukhola uhamba, ukubamba ngokukhola uhamba, bazalwane uNkulunkulu uzohamba nawe. Bazalwane, I assure you uNkulunkulu uzohamba nawe. Uzogudla nawe uNkulunkulu kumnyama kubovu uzohamba nawe. Namanje ngithi usithwele bazalwane ngithi. Sonke lesikhathi sithwala uba. uNkulunkulu bazalwane usengashiya sesambe kangaka. Let us taste Jesus bazalwane neso. Asithi uNkulunkulu menza shaking. Asingashakwa out eqinisweni. But asihlale kulona iqiniso ngoba uJesu uyiqiniso. Asihlale kulona iqiniso sambe nalo njalo until sesiyofika ekhaya ezulwini. Libhlungu linjalo ngoba lizoba bhlungu esonweni ngoba umzimba wethu vele usesonweni. So uNkulunkulu is trying to restore us. Vele ukuwasha izinto kubhlungu bazalwane. But ukuwasha nawe ngithi. So uNkulunkulu is trying to wash us bazalwane ngecharacter yakhe. Ubrother Sam wenza illustration angisazi noma uye 9 wathi igarment uNkulunkulu asinikeza yona ibuka ini icharacter yethu ukuthi okay utshekela watsheka la but as ihamba iya ngokukushape akushila until izikulingana ngithi ekukulinganeni kwayo uNkulunkulu usoke sekubona ukuthi uperfect thina sohleze sistrive until uJesu azenze close of probation ngeke size sifike kwipoint lokuthi sesinjani sesisinless but uJesu uzobona. Niyenza bazalwane if usufika kulo point yokuthi wena ususinless awu bazalwane ugejile. Niyenza bazalwane ngenxa ukuthi wazibuka ukuthi wena hayi mina uNkulunkulu sengirichile ipoint elithize sengilifikele ipoint uNkulunkulu ukuthi ila usu0 khona ngempela ngenxa ukuthi usuzibonile wena ukuthi ungcwele. Sonke bazalwana njengoba sila siyafana sonke sihamba ngendlela efanayo sonke sesonweni but uthi uJesu uyena ozokwazi ukubona ukuthi ingceke zami sezigenile victory over sin. Now I'm ready to give them a command. Even noma sekungena i-great time of trouble bazalwane ngeke size sibone. Sizobona ngevoice bazalwane ephuma kubaba ekhaya ezulwini izulu liduma uJesu uNkulunkulu babesho ukuthi ngesikhathi esukuthi nangosuku lokuthi uJesu uyeza. Niyenza bazalwane siyohlezi sisi uNkulunkulu give us victory over sin. uNkulunkulu ngixolele namhlanje take a decision bazalwane yeso take a decision hamba noJesu from now on khuphuka noJesu bazalwane asambeni naye ungamsabi akasona isitha. He always loves us. Even abafundi uyabaprotector. Niyenza bazalwane they know him ubuso nobuso ngoba bayabona uthando kuyena. Thiwa akekho umuntu osekwaba kindness njengoJesu. Akekho umuntu osekwaba nothando njengoJesu bazalwane. Noma thina sikhuluma thina we don't have love. Niyenza bazalwane but kumele silifunde kuJesu ngoba akekho osekwadlula uJesu ngothando. Yethu uNkulunkulu khona asafunda khona kwiBible commentary thiwa he was taller than any angels ezulwini but he had to come down waba ngaphansi kwazi ingelosi wambatha inyama. Bazalwane akathi uJesu sembatha inyama wahamba nathi ngunaphakade siyithole sesilahlo. Othi namhlanje ngithatha isinqumo ngihamba noJesu ngizocela ukuthi mangiguqa bazalwane ubrother Samka esipha umthandazo sicimezile sonke uphakamisa isandla bazalwane thina we don't want to see you uwena ozaziyo ukuthi you gonna take a decision ukuthi uyahamba noNkulunkulu noma uhambi. From now on bazalwane makuphela icamp uzobonakala ukuthi all along uNkulunkulu into ade eyikhuluma ubumlalela yini. Niyenza bazalwane ngala siguqa ngicela uguqa mina bazalwane no brother Samka then bazalwane othi uhamba noJesu namhlanje from now on bazalwane uthatha uJesu shiya konke okunye but uthatha uJesu uzophakamisa isandla mase siguqile sacimeza sonke. Amen. Sambulela uthando lumangalisa kangaka osibonisele sikubone Getsemani ugodola siyacela nje Nkosi
njengoba kubandanga lela kuyo kangakanani inkosi ube usezintabeni ungebhathanga kubo. Yamangalisa kakhulu izinto kodwa singakazi sizinake owadlula kuzo ngenxa yethu ngokuphakamisa izandla zethu. Siyathi Nkosi sicela uthathe ukuphila kwethu kube sezandleni zakho ukulawula. Thatha Nkosi inhliziyo zethu siyavuma. Asinawo amandla okuzinikela kuwe, sicela kube wena ozozithathayo osingakwenza nje thina Nkosi uvuma. Siyacela Nkosi ulawule each and every part of our life. Please, Loving Father, siyacela kakhulu usincede umoya wakho oyingcwele ungene kuleli kwethu, kube nguye osikhokhelayo kuyo yonke into esiyenzayo esiyiqondayo esiyithethayo. Please, Loving Father, siyacela njengoDavide ecela incwadi yendumiso ethi, Lord, set a watch upon my lips. Sincede ngokusikade konke esikuthethayo kube konke Nkosi okuzojabulisa wena. Sinawo amandla Nkosi ukuzigadela thina njengoba noDavide Nkosi you set a watch. Nkosi siyacela that you may take full control of our lives. Siyacela kakhulu ngoba xa sizilawula thina Nkosi it's always a mess and a fail. Sinekela konke Nkosi sicela nathi imini yonke usincede Nkosi ingqondo zethu soloko zidinza ngezinto ezizifundile. Sicela konke in the name of Jesus Christ. Amen. Amen.